Asitshele manje uyazosithuka uma uno-2 rand thenga i-tiksuit eziwu-2 khamusa usifihlile kanje isitiksuit yagogo ufike uthi uqagela gogo ngiphatheleni ugogo phela intombi yakho ugogo wakho intombi yakho so-ke uyapractice angithi upractice ukuthi umuntu wesifazane uyathandwa uyanakekelwa ngithi ufike gogo uqagela ngiphatheleni ethi hayi ungiyeke wena nasi isitiksuit sakho uzobona ukubamba kuqabuza ngoba intombi yakho leyo iyona ntombi yakho ufundela kuyona ukuthanda nokunakekela. Uyabona ugogo manje ihleli ntambama esegeza inyawo uvela uthi gogo ucela ukugcoba inyawo thatha uvaselela ugcoba inyawo akudlale ingane zami yeso inhlanhla yonke yoba nayo empilweni iphuma kubantu abadala yithi inhlanhla ekuhambe emoyeni. Uyabona njengoba sihleli nenkosi kanje sizothatha inhlahla namhlanje ongekho nje la ngeke alingane nawe ngishangahlangana nenkosi kusasa kodwa ngeke asalingana nawe ngoba wena uhlale phakathi kwendawo engcwele enamakhosi akusiyona into encane ningayithathi kancane. uNkulunkulu akekho ezulwini. uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uye owabeka amakhosi efuna ebheke umhlaba wawo. Mawudelela inkosi udelela uNkulunkulu. Umudelela inkosi nje ukwazi ukudelela uNkulunkulu. So asikwazi ukuyiphambanisa sithi siyamthanda uNkulunkulu siyamhlonipha uNkulunkulu bese sihluleka ukuhlonipha amakhosi. uNkulunkulu akufikeki kuye. Indlela ebheke uNkulunkulu idlule emakhosini, idlule emakhosini nasey'ngilozini zalelizwe okungamakhosi amadala. So kufanele likwazi lokho lithi likhuleke uNkulunkulu libe likhulekela namakhosi ngoba amakhosi wona aphethe imsamo yethu ney'ngilosi zasemagcekeni zethu. Lokhu sizoqhubeka sikhulume nani nize likhule ngoba kwamanje ngeke kwenze umqondo kodwa asikhulumi nani ngqo, sikhuluma nazo qobe iy'ngilosi ukuze zazi ukuthi thina njengoba sikhona zisasibekile siyalitshela iqiniso siyalifundisa ukuthi yini okufanele liyenze. Nanithi ngobani abakwazi ukushaya ingoma awunathi uzimara ngomuntu naye uzimara ukushaya ingoma ake siyishayele ingoma ukuze nizohlahlana. Phikila mingena wephikila mishona pha phikila mishona pha oh phikila mishona pha oh phikila mishona pha oh phikila mishona pha wephikila mishona pha wephikila mishona pha wephikila mingena
ayikho into yonile ngokuzosina la ngithi so asikho isidingo sokuyinyeza noma ungabheda ubheda phakathi kwethu singabafowena ngithi uzulungiswa yithi ngoba lokhu kuhlonipha lokhu akoni lutho kodwa akufanele entweni okufanele uyiqhakambise ngayo bese uthothobala ngathi khona into yonile ngoba uzothi intombini intombi ifuna iconfidence phela intombi ifuna umume phambi kwayo noma uzoba ngendlela yokuyihlonipha kodwa kufuna ukuthi ushintshe ezoyizwa manje akusanale msukukamba bangu nani uziphunyuke lapha isusa so ngisho ukuthi ngifana kuhle lokho kwenzayo kodwa ngicela ukuthi ube nokuzethemba uma wenza into uma ungenzi into embi ungenzi into ephoqa omunye umuntu wayenza ngokuzethemba yeso ngiyabona ndoda usamile la ngiyabona uyazama ngiyabona usilela mina wena siyakushaya ingoma yakhe isilela mina kunenkosi la ngaphakathi siyabonga ngengane zami uma ngabe kuzodingeka ukuthi kube khona okunye esifisa ukuthi sikhulume noma elinembuzo ngakho ngicela ukuthi sikhululeke sizolawula umphathi wohlelo ukuthi kufanele kuhambe kanjani kodwa okukhulu